buzani lo mbuzo ngoba igeneration ezayo izoba confused, izofika isikhathi la izoba confused khona ingasezi ukwazi ukuthi isiphi isikhathi kufuneke yenze njani manje, kufuneke ithini manje le generation yokugcina. Then besathi ke uJesu bese bayabuza ke abafundi, angisho unikeziwe ukuthi wena qaphela ukuthi ungadukiswa umuntu, because ku end time kuzoza abaningi ngegama lika Jesu. Njengamanje beku profeta wonke umuntu, even abantwana abancane uSathane ngendlela angcwele ngakho asebenzisa ngisho abantwana abancane. Qaphelani ningadukiswa umuntu ngoba kuyoza abaningi ngegama lami bathi mina Jesu, njengoba bekhuluma nje manje, ngoba amanyala la uDaniel awaboniswa ukuthi ezikhathini zokugcina ibandla ivangeli lizohlanjalazwa kanjani. Ezikhathini zokugcina abantu bazodlala ngevangeli, abantu bazokhuluma noma yini, abantu bazolala baphuphe bakhuluma baphuphe, abantu bazolala bathi babonela ukela lokho bengakubonanga ngoba yikhathi zokugcina. Lithi iBhayibheli la uma nibona amanyala nencithakalo esemi endaweni engcwele bese lithi ofundayo makaqaphele. Isikhathi lesi abazalwane kufanele babuye back engqondweni zabo, they must come back to their senses now, because isikhathi se-end time lesi ofundayo makaqaphele ngoba senibona ini amanyala amindaweni engcwele. Welcome to the Dobe Show. Of course, I hope by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James and on my right, I got my man Kanda. Is one story at the time and one testimony at the time. And I'm trying to say, siyabalega. Itata ubu James. Niyasebenza bafana. Niyabona ukusebenzela uNkulunkulu ukuthi kunjani. Uhamba udla amakhekhe nejuice eoffice. Siyazi impilo yethu. Siyabonga. uNkulunkulu uzondrowata madoda nenza umsebenzi omuhle. Ngiyithanda indlela enisebenza ngayo. Are you on grace? On grace. Great grace. Yeah. Tata lithini ixesha? Yeah, it's God's time. Yeah. Ixesha Yesu. Sinobaba umotha namhlanje. Ngiyambona ukuthi hey Chris sengifuna ukuhamba, ngiyabona ukuthi ziyabuya la ngithi hayi phela nceke inkosi akwazi ukuhamba ungashuthile. Akekho kumele kubuyele emumva engashuthile manje hayi kumele kusetshenzwe okungenani. Baba umotha sekwamukele eshowini. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yeah. Bingelela nabalaleli ekhaya. Sithi uJesu seseyinkosi namhlanje. Hayi. Inzima le wona masithi uJesu Kristu useyinkosi namhlanje. Yes. Angisho kube nezinto eziningi ezikhulunywayo emhlabeni. Kodwa ke ngoba besishilo vele ngo beginning of September ukuthi sizokhuluma futhi le ndaba kafishane ngoba deception iningi emhlabeni. Deception iningi lithizwe kuyoze kulahleke nabakhethiweyo uma kungenzeka naye la ingishaya khona ukuthi kuyoze kulahleke nabakhethiweyo belahlekiswa ideception ngoba vele uSathane lithi he came like a flood to deceive many people in the world, but ke uma ufundizwe kusho ukuthi uzoba stable, ayikho into ezokushake, ayikho into ezokuthusa. Noma bangathi uza kusasa uJesu ngeke ube shakeable because uyazi ukuthi izwi lithini, yabo. So namhlanje ke sizophinde sithi ukukhuluma kafishane siveze ngoba thina sihamba ngizwi, silalela izwi lithini. uJesu ulizwi kaNkulunkulu. Kunezincwadi engathi nangiyikhotha la eBhayibhelini zichaza ngoJesu ukuthi lithi iBhayibheli before the foundation of this world uJesu vele was already existed. Uzathi uNkulunkulu wangidala ngokuqala kwemisebenzi yakhe yonke yamandulo. Before the foundation of the earth I was already existed. So uma ewulizwi akaphambani nezwi lakhe. Izinto ayikhulumile uyikhulume ngeorder ukuthi kuzoqala kwenzeke lezo zinto kuqala ngaphambi kokuba kufike lokho okukhulu kwesikulindele. So sikuleso sikhathi ke la ngithi asikhulume le ndaba
ngoba iyadinga ukuthi sikhulume. Izwi libhalela ukuthi sikwazi ukuba align neorder likaNkulunkulu, ngoba izwi libhalwela iorder likaNkulunkulu ukuthi thina sibe kuorder kaNkulunkulu. So uma sesijump izwi kusho ukuthi sesiphumile ordeni likaNkulunkulu lela lidingayo. So manje ke that's why besikhuluma ukuthi ayikho into ezokwenzeka makusakhuluma abantu, kodwa into esiyibhekayo izwi kaNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu kufanele iqale kuvele lezo prophet zendlule, and then sesiyazi ukuthi makwendlule lezo prophet vele sekuze kukhulu. That's why uJesu athi ke sihlale silungile sibe ready because usuku nehola asilazi. So ngicela ke ukufunda la ngoba isikhathi sethu sifishane. Ngiyabona ukuthi namhlanje it's hectic, kuyasetshenzwa la. Kuyasetshenzwa kakhulu. Siyabonga ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hayi cha nathi siyabonga. Sifundeke la ngoba ngisho nje indaba ye deception iningi kakhulu deception, Chris. Kunozinto 2-3 engifisa ukuthi ngiziveze before ngiqhubeka ukuthi ngoba kune deception emhlabeni. Deception ilethwa imuphi umoya oza ne deception emhlabeni. Imimoya ke ngeke ngasho la singathi imimoya ye deception emhlabeni iningi igcwele ngeke uyiqede. Miningi even the churches, that's why namasento egcwele kangaka emhlabeni. Kodwa uma uthe walandelela awayenzi intando kaNkulunkulu because kune spirit se deception emabandleni la athi ukhonza uNkulunkulu. That's why uJesu ayibekile lento athi kuzofika abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga nabashumayeli abazoshumayela ivangeli, kodwa kungasilo likaKristu, kungele deception. So kubhalelwe lokho ukuthi nasibe alert, sihlole. Lithi iBhayibheli kuverse number 15 lithi onengqondo makahlole. Kusho ukuthi uma nibona amanyala nencathakala emendaweni engcwele besithi ofundayo makaqaphele. Kusho ukuthi isikhathi sokuqaphela lesi sikuso. Siqaphela yonke into, siqaphela wonke ama voice ukuthi ngempela ngama voice kaNkulunkulu noma ama voice kaSathane. Why waqaphela? I-enemy mayiza emhlabeni ufuneka ukwazi lokho. uSathane mayeze emhlabeni akezi neqiniso lonke, uthi uza ne half truth. Iqiniso uza nalo kodwa lingaphelele, so that azokwazi ukudeceive many people in the world. Mayevela uvela njengomuntu ozoletha iqiniso, kanti akusile iqiniso, behind that kune deception. So uSathane usebenza kanjalo, usebenza nge-half truth, akalikhiphi iqiniso eliphelele. So abantu bathi basabambele lelo half truth bese kanti sebengena ku deception yakhe, so bafaka the spirit sokuthi akwazi ukuba deceive because balalele iqiniso elingaphelele. That is why noma ngabe umshumayeli noma ngabe ubani fanele umuzwe, umhlole kuze kube sekugcineni, umhlola spiritually. Amen. So i-half truth ke yiyo eshaya umhlaba. La emhlabeni sishaya i-half truth. Uma ungabheka abantu begijima beya le na le beya banye baye ko Nigeria khona bagijima umhlaba wonke belandela abafundisi abathize noma abaprofeti abathize, belandela neyiprofeto ukuthi labantu bakhuluma izinto and ezinye zabo bazibona zenzeka, kanti ye-half truth ezobamba bona, ezwele ukuzoba deceive. Uyabona, kunabantu abaze bafa bekulawo bedeceiviwe because of what? Because the amanga bawakhulumile abawakhulume to deceive many people. So iBhayibheli ke manje ulifundela ukuthi mase kufika leso sikhathi ukwazi ukusibona leso sikhathi. Yes. So ngizama ngifuna ukuba mfishane nje. Hayi khuleka La ku chapter number ngiyathanda ukulifunda. Ngilifundela ukuthi ngike ngathi last ngathi angisafuni ukwakhotha amavesi iningi lawo. Angifuni ukwakhotha because why? Angisho manje i-enemy is already here manje. So mawulikhotha ivesi uyakwazi ukuthi lo muntu osuke elifunda ngaleso sikhathi
wena ulikhothile yena bese ayakwazi ukulitwister ngoba awulifundanga walichaza. So then yena ke kufuneka ize ne-deception yakhe ukuthi ngoba ufundile levesi bese alichaza ngendlela yakhe. Kukhona abandoda amaningi engwezwile la amanye akhuluma ngendaba akhuluma ivangeli. Uzwe na ukuthi lo muntu ukhuluma ivangeli yilo. Kodwa mawuthi uyabheka uyayibona i-character yakhe ukuthi ayisho ukuthi umzalwane osindisiwe ngempela lo ngoba isikhathi se-deception lesi. Kumele sicaphele yonke into. Alright. Ngiqala la kuLuka number 21 ngifuna ukufunda uverse number 8 wakhona. Luka verse chapter 21 angifunda uverse number 8. Before ngileya le foundation yalento engifuna ukuyikhuluma. Lapha kuverse number 8 ithi wathi qaphelani ningadukiswa umuntu. uLukas chapter 21 wathi qaphelani ningadukiswa umuntu. Qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye, bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli. Menzeka le verse likhulunywe yimi ngilizwe yimi ngedwa. Kodwa ngibe ngilifundela abantu abaningi. Aliphinde kuMamathe. Lithi wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye, bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli. Bathi isikhathi sesisondele mayelithi iBhayibheli ningabalandeli. Ngoba ke angisho sekugcwaliseke iprofeto. Bese lithi iBhayibheli lithi kumele zibe khona iprofeti emhlabeni. Bese athi uJesu maye lo eziza ngaye. Kusho ukuthi kufuneka siqaphele ukuthi singathi sishumayela the kingdom of God kanti simelene with the kingdom of God. Ngithena ke into engifuna ukuyichaza ilezi zinto eziyi3. Umzalwane mayesindisiwe or mayesindiswa kuba nezinto eziyi3 eziwu3 ekufanele ukuthi zibe la kuye. Eziwu3. Number 1 umzalwane uba umuntu othandazayo. Ukuthandaza kuya uplifta spiritually, kuyakukhulisa ukuthandaza. Ukufasta kuyamkhulisa also umzalwane, kumenza ukuthi abe closer to God. Uyaza ngibala izinto ezingaka manje eziwu2. Ngibala ukuthandaza nokufasta. And then uSathane akabalekiswa ilezo zinto ukuthi wena uyathandaza. Futhi akasaba umuntu ukuthi ngoba yena uyafasta. Lalela ke uJesu bekumuntu womthanda, bekumuntu uJesu uza umthandazo into yakhe efika la emhlabeni. Bekathandaza uJesu. He was a prayer warrior. Noma ehamba nabafundi bakhe bekenza sure ukuthi uyathandaza and abatshela ukuthi mabathandaze. Kodwa ke lalela la uJesu ubuya ku 40 days fasting. 40 days night and 40 days fasting uJesu. But uSathane uyeza kuJesu egcwele uNkulunkulu ekufasting. Uyeza uSathane uzom-attempta. Yabona ukuthi uyathandaza uJesu, uyafast uJesu, uSathane uyavela. And then ngoba evela uzomdeceive. Uthi all these things zingezakhe, uthi unikezwe zona. Ngakho ke uyamnika ilona lo ngokuthanda kwakhe. Kusho uSathane. Utshela uJesu. Usethi ke nawe uma ungaguqa la kimi ngingakunika lezi zinto. Umkhombisa the kingdom of this world and the glory of this world. Uthi he shows him the kingdom of the world and the glory of the world. Uthi I can give you because I give whoever I want to give provided you bow down to me. Uza endodeni yomthandazo number 1. Uza endodeni efastile eku 40 days. Kodwa uyeza uzom-attempta.
Right. Uma efika ke kuJesu uthola uJesu ukuthi kunezinto eziwu3 ezikhona kuJesu. 1 kunomthandazo. 2 uyazila, uyafasta. Number 3 kune holiness. Ukumbethwe inkazimulo yobungcwele uJesu. Ibandla lanamhlanje noma abazalwane banamhlanje bashaya into eyi1 ukuthi bayathandaza, bafaste. Kodwa bafinyelele ebungcweleni, abaphili holy life. Yila usathana ngena khona. Kusho ukuthi ubungcwele mabungekho kumzalwane, then is a doorways for the enemy. Kusho ukuthi usathana kahle kahle usebanqobile labo bantu ngoba abaphili ubungcwele. Ukuphila ubungcwele kusho ukuthi fanele ube ngcwele ngaphakathi nangaphandle. That's the gospel of Jesus Christ. Ukuthi umuntu ufanele abe ngcwele kuphi ngaphakathi nangaphandle. So now la ke la ngifunda khona ngoba ngikhuluma ngalezi zinto eziwu3. Uthi ke la ukhuluma ngabazalwane la ngabantu la ukuthi bayofika bakhombe bakhulume ukuthi mina uthi uJesu ningabalandeli. Ngamanye amazwi asilandeli abantu kodwa silandela uJesu okuyena indlela neqinisa nokuphila. Ngoba uma sizolandela abantu, uma abantu belahleka nathi solahleka nabo. Uma abantu is very easy ukubeslayida kwabantu. Angibekise nje eBhayibhelini kunabo Solomon amadoda ahamba noThixo. Akukhuleka kwenzeka izinto okwakwehla umlilo uqhamuke ezulwini mayededicate itemple laseJerusalem mayiqeda ukulakha uSolomon. Kodwa wathi mayeseyofa uSolomon wafa engasenayo uNkulunkulu. Why? Because kunezinto ezahamba zalahleka kuSolomon endleleni yakhe yokholo. So abazalwane abaningi usathana ungena la kunezinto eseyiphumile kubazalwane bese ayakwazi ukubasebenzisa. Ubagcine bekholwa izolo. Namhlanje abasakholwa because kunento elahlekile. Usathana uyafika kubantu abafaka umoya wabo ukuze kuzolahleka ingubo yobungcwele yokholo. That is why ke lezi zinto eziwu3 ekholweni funeka uyithole. Funeka ulithole ikholo alikwazi ukuthandaza. Ulithole ikholo alikwazi ukufasta. Bese uyalithola ikholo lilwela ukuba ngcwele ngaso sonke isikhathi liphile ngobungcwele. Lezi zinto ziyenza ikholo ukuthi noma uenemy ngaqhamuka ngakuphi singakulephi side angeke ikwazi ukulishaya, angeke ikwazi ukulwisa, angeke ikwazi ukulisusa ebukhoneni bukaNkulunkulu ngoba le Trinity kaNkulunkulu buye iyatholakala. Ubungcwele bukhona. Uyakhuleka, uyafasta. Ukufasta ukusondeza closer to God, uba closer kuNkulunkulu kakhulu ngefasting. Iyakusiza. Ibalekile. And then lezi zinto ke funeke zikwenza ukuthi wena ukwazi ukuphila ngokwesaba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Kodwa ke la ngikhona kakhulu la sengifundile ukuthi lithi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye. Bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli. Yalizwa lithini? Lithi ningabalandeli. Khona enye into angikiyeke. Khona enye into engiyibonile bebabengithumelela abazalwane la ukuthi kunabantu akade belindile labe kade belinde khona. Bethi balinde ukubuya kaJesu ngathi mina Nkosi yami ngisho ukuthi iBhayibheli laziwa bazange balifunda labantu balizwa. Balifunda in passing. iBhayibheli awulifunda in passing, ulifundela ukulizwa, uli-understand bese uyalenza iBhayibheli. Alright, sekunumber 24. Ngithe ngibuye nale incwadi ngoba ngeke ngayikhuluma last, but now khona kunye kufanele nguveze kuzo egameni leNkosi uJesu. Amen. Verse number angithatha uverse number 3 lokho kunye ngikuyeke ngoba khona lokho engifuneke kuvele kule generation yethu ukuze uyiunderstand ukuthi ngempela wena uyi last generation fanele ngiyiveze lento wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi you have to put your house in order because isikhathi okuso ilesikhathi obekwe kuso ukuthi usesikhathini serapture sokuhamba kwebandla esingalazi usuku. uJesu bekangeke athi hlalani nilungile ukuba usuku bekazosinika lona. Uthe sihlale silungile ngoba usuku nehora asilazi. So ke la ukhuluma nabapostoli bathi abapostoli kuJesu bambuza lo mbuzo engizokufunda njengamanje mayiqeda mayikhuluma nabo. Verse number 3 uthi ke
esahlezi entabeni uMatthew 24 uverse number 3. Ngithena angifuni ukwakhotha, sengifuna ukwafunda. Ngiyazi ukuthi kuba namavesi amaningi okufanele ngiwakhothe. Kodwa manje inkinga yami ukwakhotha ukuthi uSathane misinterpret ebantwini. Akawa interpret ngalendlela ofanele interpret ngayo. That's why ifuneka each and every verse mangilifunda ngazi ukuthi ngizolichaza. Ngibalekela lo ukuthi libanga misinterpret athi umuntu elifunda kanti liya misinterpretwa spiritually ngoba uSathane so uphakamisa izinga lokulimaza ibandla ukuthi la ibandla funeka libaseline. Verse number 3 lithi esahlezi entabeni yeminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyoba nini, sitshele ukuthi lokhu kuyoba nini nesibonakaliso sokuza kwakho, nesibonakaliso sokuza kwakho, amasayini okuza kaJesu. Bayabuza ukuthi sitshele nesokuphela kwezwe siya kuba nini na, babuza uJesu. Akakabethelwe esiphambanweni, akakashaya, kodwa sebembuza ukuthi uzobuya nini, usayini okubuya kwakho sizobona ngani mase ubuya, yini efanele iqale ivele kithi esifanele sibone ngayo mase ubuya. Mabafundi la bebuza bakhuluma noJesu, kodwa uma ubezwa bebuza ungathi babuzela bona, kanti kahle kahle abafundi la babuzela i-last generation ukuthi izobona ngani. Lento yinto kaMoya Ingcwele la osuka angene kubafundi bapostoli ukuthi bapostoli buzani lo mbuzo ngoba igeneration ezayo izoba confused, izofika isikhathi la izoba confused kodwa ingasezi ukwazi ukuthi isiphi isikhathi funeke yenze njani manje, funeke ithini manje le generation yokugcina. Then besathi ke uJesu bese bayabuza abafundi, angisho babuzela igeneration yokugcina kodwa mawubezwa bakhuluma ngathi bayibuzela bona. Why babuzela igeneration yokugcina? Ubona ngani ukuthi babuzela igeneration? Sikuyiphi igeneration? Sikuyiphi century thina? Siku 21st century. Yeah. 25. Yeah. So icentury esikuyo sile egcineni. Kodwa bona babuza ngalesi sikhathi. Bebuza lo mbuzo ukuthi sitshele ukuthi siyobona ngani uma sekubuya, uma sekuzobuya. Usethu uJesu ke ku number 4. uJesu waphendula wathi, angisho sebebuzile ukuthi isikhathi sokuza kwakho nesibonakalisa ama-signs okuza kwakho nesokuphela kwezwe. Babuza lo mbuzo ukuthi sizobona ngani. Sewuthi uJesu ke ku number 4. uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Yi-answer yakhe yokuqala. Angisho ngalela ngifunde khona verse number 8. Lithi iBhayibheli kuyofika abaningi emhlabeni bezele ukuzodukisa abantu. Uthi noma bengathi ningabalandeli. So i-vigilant. Uthi uJesu ngamanye amazwi la, be alert makufika leso sikhathi. Sewuthi ke la, qaphelani ningadukiswa muntu. Ukhuluma nabapostoli. Engakhulumi nabapostoli kodwa ekhuluma nebandla lokugcina. Utshela ibandla lokugcina ukuthi niqaphele ningadukiswa muntu. So uthi verse number 4 akhona ke. Ngoba useshilo uthi uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. So uya ku number 5 uthi ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi. Angisho unikeziwe ukuthi wena qaphela ukuthi ungadukiswa muntu because ku end time kuzoza abaningi ngegama lika Jesu. Njengamanje bekuprofeta wonke umuntu, even abantwana abancane, uSathane ngendlela angcwele ngakhona. Asebenzisa ngisho abantwana abancane. Qaphelani ningadukiswa muntu ngoba kuyoza abaningi ngegama lami. Bathi mina Jesu, njengoba bekhuluma nje manje. Uyabona kuyisikhathi ke se-deception. So uthi ke uthi la, qaphelani ningadukisa muntu. Besathi ngoba kuyoza abaningi ngegama lami. Kuyoza aboKristu abaningi emhlabeni. Bazele ukuzodukisa abaningi. So uyabona ukuthi mase kufika abaningi isikhathi sokugcina, right? Verse number 11. Ngimfundile verse number 5. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukisa abaningi. Badukisa kanjani?
abaningi yabona ukuthi ipurpose kaSathane ukudukisa abaningi. uSathane ujwayele ukusebenza ngenamba yabantu. uJehoshaphat noAhabi bake kwaba nesikhathi la bahlangana khona benze alliance. uJehoshaphat bekakholwa uNkulunkulu, uAhabi bengasena uNkulunkulu, abeselahlekelwe uNkulunkulu, engasena uNkulunkulu. So kodwa ngalesi sikhathi benze alliance, kwadingeka ukuthi uJehoshaphat ambuze ukuthi manje senze njani, sikhuphuke siye eRamoth Gilead siyolwa khona. Kodwa ke sibuze kuqala ukuthi uNkulunkulu uzobe nathi na. Kubuza umprofeti kaNkulunkulu, kubuza uJehoshaphat the king of Israel obekade noNkulunkulu, kodwa ubuza kuAhabi, uAhabi akanaNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka abantu babe nealliance nabantu abanganaNkulunkulu bese bafuna ukubuza kubo ukuthi singenze njani, bese uAhabi aletha abaprofeti bakhe, the prophet of Baal, not the prophet of God, because emhlabeni bakhona bakaNkulunkulu, bakhona bamanga futhi abaprofeti bakaBaal. And then laba bakaNkulunkulu ubabona ngokuthi izinto abayikhulumayo fanele zibe accurate, ziqonde. Kodwa laba abakaBaali bakhuluma okuphambene, okungaphelele. But kulesikhathi samanje uSathane ngendlela aphakamise ngakhona izinga, uphakamisa izinga lokuthi nabo laba bamanga babe nezinto abayikhulumayo ezinye zibe yiqiniso, zenzeke because of i-deception, ukuthi uSathane uphakamisa izinga lokudeceive abantu emhlabeni. So uAhabi ke wabuza wathi sikhambe abaprofeti, kwaletha abaprofeti bamanga about 400 wabo abaletha. Kwathola ukuthi kunomprofeti oyi-1 kaNkulunkulu, uMikhaya ayi-1, bekangekho kule 400, akabizwanga kule 400, kodwa kwabizwa i-400 to deceive ulokhuza uJehoshaphat ukuthi acabanga ukuthi uNkulunkulu ukhona kuAhabi, kanti akekho uNkulunkulu kuAhabi. Yabona uAhabi ukhonza uBaali ngoba uphethe abaprofeti bakaBaali laba akade belokhuza beprofeta ngaleso sikhathi sikalokhuza. So now ke la ke lithi kuyovela abaprofeti bamanga. Okay, asifunda verse number 11. Verse number 11 uthi kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Kuyovela abaprofeti abanjani? Abaningi. Badukise abaningi. So uma usingabazalwane, that's why iBhayibheli libhalelwe thina ukuze sikwazi ukuhlola ukuthi isikhathi sini lesesikuso. Ngoba uma sekunezikhathi la sekuvela khona izinto eziningi kucwela all over emhlabeni manje kuyalokhuza kukhulunywa ngeprofeti. Kodwa ke ngoba ngiyalapha ku verse number 34, asiqale la ku verse number 24 ngimfunde naye. Angisho ngifunda amavesi ichapter 1 la, kodwa ngifunda amavesi awu3 angathi akhuluma into efanayo, akhuluma ngabaprofeti bamanga ukuthi sibe alert kule ikhathi zokugcina. Ngizama ukuvula amehlo wabazalwane, ngoba abazalwane abaningi bebegijimile bethi bayolinda. Futhi ngiyeke lento engizwile ebesiyibona la. Ithi ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Uze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Kuyovela abaprofeti abaningi benza izinto ezinkulu ngoba kuzodukiswa ini labantu abakholwayo. Lithi kuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Njengamanje kunabazalwane abaningi abasazi ukuthi kufuneka benzini, ngoba basuke bathatha iprofeto kwangazathi iprofeto ngempela azihlolwanga, kodwa kwangazathi zivela kuNkulunkulu. Namanje isaqhubeka lezo profeto. Kodwa ke ngulethile ilokhu engizokufunda verse number 34. Ithi ngiqinisile ngithi lesi sizukulwana asiyikundlula kungakenzeki konke lokho. Ngiqinisile ngithi lesi sizukulwana asiyikundlula kungakenzeki konke lokho. Kusho ukuthi thina siyizizukulwane sokugcina ngoba sibhekene nezinto esizibonayo zenzeka emhlabeni, lezi eziveza igcwaliseka kweBhayibheli. Ukuthi nayi lento ebekade lokho ishiwo iBhayibheli seyiyenzeka manje. So now uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwana asingidlula ngakenzeki kwenkolo. Kusho ukuthi lezi zinto eziprofethiwe eBhayibhelini kufuneka zenzeke zonke
zibonakale sizibone zenzeka ngamanye amazwi si generation thina ekwazi ukubona zonke iprofeto eziprofetho eBhayibhelini. Khona abantu abayeba long time ago abake bashumayela nge-end time. Actually kubo bekungakabi end time. But thina sishumayela nge-end time. Thina siku-end time manje. Yithi ke siku-end time. Ngoba iBhayibheli liyasitshela ukuthi kufuneka iqale kuveze lezi zinto. Zithi naseyiveli basebevelile laba bamanga. Bavela emhlabeni besathi uJesu ke ngiqinisile ngithi lesi sizukulwane le generation le angeke indlule zonke lezi zinto engakenzeki. Fanele lezi zinto zenzeke right in front of our eyes sizibone. Size sazi ukuthi how kunabaprofeti bamanga nabafundisi bamanga ngoba lithi iBhayibheli ku chapter number 11 verse number 19 lithi kumele ukuthi kube khona ama group phakathi kwethu. Lama group enzele ukuthi kubonakala abeqiniso kubonakala abamanga. That's why fanele kube nama group. Angisho kune group ewela ku kingdom of darkness kube ne group ewela ku kingdom of light. So ukuze kubonakala ukuthi yibapha be kingdom of light yilabo bazokhuluma okuqondile okungokaNkulunkulu. Bese kuthi ke laba bawela ku kingdom of darkness kube yilabo abakhuluma izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu. So lithi iBhayibheli chapter 11 Corinthians lithi kumele ukuthi kube khona amaqembu phakathi kwethu ukuze kuzobonakala beqiniso nabamanga. So uverse number 32 34 lo ngimfundile uthi ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikundlula kungangenzeki konke lokho. Lesi sizukulwane angisho ngishilo ngathi lapha ekuqaleni la ngifunde khona from 3 ukuthi abapostoli beza kuJesu bayambuza ukuthi sizobona ngani. So ke uthi uJesu ke la ku 34 uthi lesi sizukulwane ngiqinisile asikundlula kungakenzeki konke lokho. Kusho ukuthi lezi zinto ezenzeka manje around the world yizinto ezigcwalisa iprofesi ebhalwe nguJesu ukuthi funeke lezi zinto iqale zenzeke because nina ni generation engeke indlule kulomhlaba zingakenzeki iqala lezi zinto ngamanye amazwi lezi zinto ayihambe phambili and then bese ke kuzovela isikhathi sokuthathwa kwebandla ngoba lezi zinto lobubi abahambe phambili. Ngicela ukufunda uverse 15. Uverse 15 uthi ngakho ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo uDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele ngoba amanyala la uDaniel awaboniswa ukuthi ezikhathini zokugcina ibandla ivangeli lizohlanjalazwa kanjani. Ezikhathini zokugcina abantu bazodlala ngevangeli, abantu bazokhuluma noma yini, abantu bazolala baphuphe bakhuluma baphuphe, abantu bazolala bathi babone lokho nalokho bengakubonanga ngoba yikhathi zokugcina. Lithi iBhayibheli la uma nibona amanyala nencithakalo esemi endaweni engcwele bese lithi ofundayo makaqaphele. Isikhathi lesi abazalwane kufanele babuye back engqondweni zabo. They must come back to their senses now because isikhathi se-end time lesi ofundayo makaqaphele ngoba senibona ini amanyala amindaweni engcwele. La endaweni engcwele kushumayela wonke umuntu this end time. Yonke umuntu uyakhuluma, umuntu angavuka kusasa nje akhulume whatever afuna ukuyikhuluma because i-end time. So ngicela ukufunda verse number 22 verse number 21 chapter number 17 bese ngiyaqeda. Chapter 17 verse number 21 angimfunde bengizofunda from verse number 13 but isikhathi angeke ngibe naso. Verse number 21 eyedwa. Uthi verse number 21 asibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi abaya kungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Kuphela wenza intando kaBaba osezulwini. Uyazi uNkulunkulu njani Chris uNkulunkulu kulesikhathi samanje kulesikhathi se-end time because enikeze all the powers to Jesus. uNkulunkulu uyayeka manje akanandaba noma bemthuka abantu uNkulunkulu noma bangakhulumani akakhuluma uthulile akenze lutho futhi uyabayeka abantu and ngenkathi bayeka bese athumela lo moya wokuduka phezukwabo. Angisho lithinda lithi akusibo bonke abathi inkosi abayongena embusweni wezulu kodwa abenza intando
kaNkulunkulu. Kusho ukuthi la into ebalekile ekukholweni ukwenza intando kaNkulunkulu. Mangithi wenza intando kaNkulunkulu, le Trinity engikhulume ngayo ungayikhohlwa. Ukuthi ikholwa lenza liyafasta, ikholwa liyathandaza, ikholwa liphila ngcwele. Bengishumayela umlayezo last wokuthi lukewarm Christian. La evangelini kunama Christian ahlukene 3 category abazalwane kulesikhathi esikuzo. Kukhona laba bathi lukewarm Christian. Bese kuba khona laba kuthiwa bayabanda, makholwa abandayo. That's why lethi iBhayibheli awushisa ubandi uphakathi nendawo. So ikholwa amakholwa namhlanje ahlukene igaba eziwu3. Kukhona ababandayo, kukhona abalukewarm, kukhona abashisayo. So ke uma ukholwa elilukewarm kusho ukuthi uyikholwa elingaphelele. Uma ukholwa elibandayo kusho ukuthi uyikholwa elingathandwa uNkulunkulu. Kodwa ke lokho lokhu uziya ngesinye isikhathi. Yes. So ke la ngithi ngifunda khona lithi yena akusibona bonke abathi inkosi inkosi abawungena ezulwini. Kodwa owenza intando kaNkulunkulu. Into ebalekile to end time generation ukwenza intando kaNkulunkulu. Kafishane nje cela ukuyoqedelela sengiqedela ngale verse eliku Thessalonica chapter number 2. Thessalonica chapter 2. Ngifuna nakhona angizokuhlala deeply because lizodinga isikhathi njengoba sesikhathi sesinjena nje. Yeah. Verse number 1 wakhona. Before ngifunda le. Yeah, lo chapter number 2. Angifunda verse 11. Ukuthi uMozu verse 11 wakhona ukuthi uthini. Second verse number 11. Verse 11 ngithena angithanda ukwakhotha manje sekumele ngiwafunde. Yeah. Verse number 11 uthi ngalokho ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga. Ngalokho uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga. Kusho ukuthi emhlabeni kunabantu abane spirit of God sokwenza intando kaNkulunkulu njengoba ethi akusibona bonke abazongena ezulwini kodwa ngabenza intando kaNkulunkulu. So ke la ku verse number 11 lithi ubathumela amandla okuduka. Kusho ukuthi kunabantu emhlabeni abakhethe ukuduka. Therefore uNkulunkulu wabathumela lawo mandla ngoba bafuna vele ukuduka. Abanye bakhona bebekhethiwe uNkulunkulu ebabizile. Kodwa endleleni ngenxa yobude bendlela kwalahleka lezi zinto eziwu3 zangababikho kwabakhona oku2 komunye kwabakhona oku1. Khona imikholo elithandaza kuphela alikwazi ukufasta. Khona amakholo awakwazi ukufasta. Ifasting awayazi. Mawungakumbuza nje ukuthi mawungathi ungena ku fasting ufasta how many days uyokutshela kahle ukuthi angiyazi fasting angazi kodwa yini ikholo. Uyayizwa? Kodwa ikholo kodwa ifasting aliyazi. Ifasting ngezinye zezikhali zamaKristu. Ngoba bengikhuluma ke ngikhothi indaba kaJesu ukuthi uJesu bekabuya ku 40 days fasting. Number 1 ubuya ku 40 days fasting. Number 2 uJesu indoda ethandazayo. Number 3 uJesu uphila is a holy one of Israel. Ungcwele uphila ngobungcwele. Therefore umuntu ophila ngobungcwele is not easy to be defeated by the enemy because uphila ngani ngobungcwele. So amakholo asemhlabeni awabuyele ebungcweleni ayophila ngobungcwele ukuze ezokwazi ukuzwa ivoice kaNkulunkulu ukuthi le voice ngekaNkulunkulu noma kusiyo noma ngikhulume bani bezwe asisithi njengami ngishumayela but nabe ngithi angilalela athi hayi namhlanje umfundisi ngathi akekho uyashumayela kodwa angimuzwa because unomoya kaNkulunkulu uyezwa ukuthi no ngaze kukhona la atshontshwe khona manje yabona ngoba umoya kaNkulunkulu okuwe uyakwazi ukusense izinto zasezulwini ukuthi le kusense ngakaNkulunkulu orakusiyo. So manje lithi la iBhayibheli lithi ngoba abantu abaningi bathe bethanda ukuduka wase uNkulunkulu ebathumela lowo moya ngoba vele bafuna ukuduka kusho ukuthi abafuni ukwenza le kaNkulunkulu. So ikholo elingakwazi ukufasta lisenkingeni noma lingathandaza kodwa ukufasting iyakwakha iyakukhulisa ezumzalwane bese uphila ngobungcwele. Amakholwa awabuyele ebungcweleni ayophila ngobungcwele. Angabi ngamakholwa ngokuthi ayakwazi ukushumayela, ngokuthi ayakwazi ukufunda iBhayibheli, ngokuthi ayakwazi ukufakaza. Uba ikholwa ngokuthi i-lifestyle, i-character yakho le
impilo yakho le ufana nefish ephila olwandle uyayithola ufana nefish yasolwandle mawungayikhipha olwandle usuyibulele uyayibona so ikholwa kufuneka lezi zinto zibe khona zo3 mazingekho lezi zinto eziwu3 ekholweni akusili kholwa umdlalo lo kulula ukuthi to be deceived by the enemy so ke ukuza kwami next time ngiyacabanga ukuthi ngiyobe ngikhuluma ngalo mlayezo la phambili la kuverse number 2 ngiyokhuluma ngawo uthi lo mlayezo angufundi isihloko sakhona sithi ukufika kwenkosi kuyokwandulela ngokufika komuntu ongenamthetho ukufika kwenkosi kuyokwandulela ukufika komuntu ongenamthetho kusho ukuthi fanele kufika kuqala abamanga then after that bese kulandela inkosi ngoba ikhathi zokugcina ubona ngani ukuthi useyikhathini zokugcina then angizoyikhuluma nje uchapter number 3 ka Timothy uthi ubona ngani ukuthi useyikhathini zokugcina uku end time ubona la sekuvele khona uhlobo lwabantu elithi iBhayibheli kuyoba khona abantu abayiqhanyayo abayithandayo abathanda imali abayigabisayo abenza yonke lento ubona ngalazo mpawu kunezimpawu zakhona zokuthi wena uku end time ziningi zigcwele eBhayibhelini but for now siyokhuluma ngelinye ilanga nama abantu bengibuza ama question cause besipostile ku YouTube ukuthi uyeza so bebebuza ama question ukuthi bathe ngisakhona ukuthatha ifone nami ngivula ama question bathe ngikhumbula befuna ukwazi ukuthi usuku le baptism usunalo besingakali confirm usuku le baptism but ke into engiyicabangile because of the number of abantu plus nanomsebenzi ekusamele siwenze ngisho kusamele siye ngale eWestern Cape manje ngocishe ngoNovember so sicabanga ukuthi sibeke noma ngakayi confirm nabafundisi but I date engiyibhekile mina engathi izoba right yile yange7 zika December yona date engiyibonile ngathi izoba right ngiyacabanga ukuthi sokhulumela around that date masu ubuya usithoye confirm okay abanye bafune ukwazi futhi ukuthi kungenzeka kanti senibone no brother yini masini esekubilwe esontweni senisonta nonke lapho ke ngengazi ngoba angisho phela uye wakhuluma yena ukuthi usahamba yabo so angimazi ukuthi abaningi abazalana kade bengekho abade behambile but babuyile siyaqhubeka siyakhonza baningi akade bengekho akade behambile abake bahamba ngalezo khathi kungathi kuba nezicaka kodwa babuyile right now they are welcome bayakhonza so thina singabantwana bakaNkulunkulu siya welcome siyazi ukuthi abantu banamaphutha endleleni and siyadlula emaphuthini wabo kodwa provided umuntu fanele abe umuntu ofuna ukufundiswa evangelini siyafundisana siyakhulisana yabona njengami nje kulezi ngesengikulo ngaqala ngafunda iBhayibheli way back ngabo 93 ngangashumayela ngiqala ukushumayela mina ngabo 2000 and mangiqala ukushumayela bengishumayela etraining abantu abaningi abebeshumayela etraining bengibezwa ngomoya ukuthi la kudingeka kulungiswe la kunezinto eziningi ezikhona so bekuhlala vele la kimi ukuthi umsebenzi wami ukuzocorrect abantu abaningi evangelini ngizobafundisa ivangeli ukuthi ivangeli lihanjwa kanjani ivangeli liphilwa kanjani so okubalekile ukuthi uma ungumzalwane ufune kube like umntwana lithi iBhayibheli thina umbazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafuna ubuso bami athi uNkulunkulu uyozo sezulwini avula indlebe zakhe so nathi singajabula uma umuntu ebedecide ukubuya ngoba ngisho is like a prodigal son asibekise ngeprodigal son prodigal son kwafika isikhathi yathatha konke kubaba yahamba but yathi mayibuya yakhuluma amanye amagama engathi ayamakho umuntu la amagama akhulunywa ile yandoda yathi mayisuka lapha to the foreign land la bekaya khona wathi ngihlezi la ngibulawa indlala kodwa izisebenzi zikababa ziningi endlini kababa ngakho ngiyosuka ngibuyele kubaba ngithi baba ngonile kulizulu nomhlaba angisafanele ukubizwa ngokuthiwa ngiyindoda kodwa ngicela ungenze ngibe one of your servant welcome ubaba kusho ukuthi ngamanye amazwi mawuphumela endlini
wahamba waya wherever la uyakhona ekhaya uyaza ngisho ku uma ubuya la ekhaya you will be welcome we will be welcome No. Kodwa ke okunye fanele sikucacisa angisho abazalwane umuntu mayeza kuwe Chris like mangithi ngizojoin ngizela ku Chris usuke ezele ukuthi mhlawumbe ufuna ukuzokuncedisa lapho udinga ukhona uncedo then bese welcome so once wafika ke wakuncedisa uze njengomuntu ozokuncedisa emsebenzini okuwo and then mase kufike leyo decision ukuthi hayi sengiyahamba manje Chris angeke umvimbe ngaphambili ngeke umvimbe ngaphambili kodwa kimi ngajabula kakhulu umuntu maye ngathi hayi ngiyafisa ukuthi sibuye sikhulume I'm welcome No. I think iphendule kahle abamotha uqedini. Asikubone ngokuzayo abantu balindele ekhosana bangihlupha kabona kuloko bangihlupha impela bafuna ilanga lo lokubhabhadiswa. Uthi ngoba ifoni yami le WhatsApp angisaboni kahle icrack i-screen so angikhona ukubhala. So kumele ngoyilungisa fast ngizokhontinga ngibasendela abanye amanamba akho. But nje ngiyabona indaba yokubhabhadiswa lokubuze njalo because ngoba ngithi na ku YouTube ngibonile bayabuza ukuthi i-baptism date izophuma nini futhi. Yeah, asithi ngizokhuluma nabafundisi sibeke le yange 7 because otherwise vele besingakabeki date. Yeah. But ke ngithema ngithi ngiyabheka ngabona ngathi i7 za December izoba right for ibaptism so that ngizobaptiza bonke abantu abazobe befuna ukubaptizwa for this time. Ezoba yokugcina for this year uma sisesekhona. Okay. Because inkosi ingabuya at any time. Yeah. Ama signs ewamaningi. Manje ngifuna ukukhuluma ngawo. Kodwa Yeah. maningi khona aqeda ukuvela nje recently. Yeah. La aqeda ukuvela yila akhomba uverse number 20 ola ku Matthew. Aqeda ukuvela kodwa mhlawumbe ngikhuluma ngawo Next time maboya. Babotha siyabonga. James we out.